abantu uthola i-kills ama-10 jiga i-2 amashibobo with disc cast abantu abasubscribe lapha ney'nkundleni zokuxhumana ziyatholakala lapha nake ku-YouTube. Abantu abasubscribe ngonyaka ophelile ikwazile ukuthola ama-likes amaningi kusho ukuthi abantu basubscribe. Asiphinde senze njalo with disc cast khulu ngoba ke ngeke besebuya next week ubobazwisa nje. Mina ke manje ngishiyeke lapha intambo ngiyonike lapha uKP ma11 indoda ke lapha egibele indiza izolo basebeyilanda ke namhlanje airport yasifika lapha elitsheni ground izolo ke lapha igijima nani ngendlela ke le ndoda etough ngayo indlula ke lapha isandla sika Fandam uFandam engasondela lana ngithumela yona le ndoda sizoke sibone ukuthi ngeke gijime yini. Fandam la ngiphethe ke lo insizwa uyabona indoda engihamba nayo la uKP ma11 indoda yase-Italy ijima ke lena ngetrain. KP ma11 ngikunika lapha intambo ngikushiya lakhe lapha ugijima ke nabo simnandi siyashisa iqanda yona ke lapha miyeshe lilodwa asaze selankomoni osiduma ngabanye babhekile ofuna ukusebenzelwa ngabanye abantwana babhekile kodwa Kaizer Chiefs injalo ke khona ke lapha na 30 nesibonga nje ke khona ke lapha na ungifaka nje ke khona ke lapha na endlebeni yakho yesibona nje lapha na liphakathi ke manje swini lapha na kuJamane ke manje kubuyesheletsa jone epethi material ke manje Jamane with the Rizla ebelithatha ke manje ibhola lakhe elilapha ke manje emuva eliyoqala lapha na kusimnandi siyashisa ebalithatha ke manje bafana bala lapha na the cream of Soweto ebalenza jone ebalipenda ke manje lapha belipenda ngocream lithola mshasha elenza jone elifaka nje lapha na phakathi eswini ebazolenza jone ebefuna nje lapha na the navigator bayangena ke manje nangumjokotoro umjokotoro elifaka nje lapha phakathi eboxini ubona nje lapha belidla nje lapha ngamakhanda abafana bake khona ke lapha imuyeshe ebencenga ke manje abafana bemuyeshe lilapha ke manje kuSonic uthini ke manje ke khona lapha uSteve lapha neduku lakhe offside ke manje bathi nje lapha bese kuna offside ke manje bekuye nje lapha liyansisa ke khona ke lapha yana madoda kubafana bakhe khona ke lapha simnandi siyashisa eliqala lapha emuva ke manje ebuye nje lapha umshasha uzolenza jani elithatha ke manje lapha umshasha efuna nje lapha xola simnizi efuna lapha umalayisha ebanthatha ke manje elilapha kubhengu ke manje elithandazela ke manje lapha short but talented ebalenza jani elilapha ke manje kumshasha elenza jani lapha umshasha ebalincenga ke manje eyabafana lapha simnandi siyashisa the cream of Soweto ebalenza jani ebalincenga ke manje abafana baka X-Men abafana baka Orosi abafana baka Kimbutata ebalenza jone ebanceka ke manje abafana bangale midolence abafana besimnandi siyashisa the cream of Soweto ayikhona ebebevimba ke manje ilapha ke manje kumuyeshe ebayenza jone ebelibeka phansi ke manje ebezama ukusikaza bezama ukungena abafana balapha imuyeshe ebeselenza jone ebelithathe ke manje abafana balapha imuyeshe ebese manje ke khona lapha ungena ilapha ke manje ena imuyeshe eyasheshera ke manje ebelithatha ke manje maqedanga amadoda ebefuna Sonic number 2 ebelithatha ke manje ena imuyeshe Sonic muyeshe ayikhona wese nje lapha yena wesiza ke manje ke khona lapha unozinti echitha nje lapha umhlali ekhaya elilapha ke manje lapha kumjokotoro ethatha ke manje lapha umjokotoro elenza joni ezamukele ke manje lapha umjokotoro uyangena na ayikhona uyangena lapha umjokotoro ethatha ke manje ayikhona bese ngaphansi ipholela kanje lapha umjokotoro Wesel ngaphandle nje lapha niphela nje lapha umjokotoro leza sentutha ziyazana zonke sibuyequthu ngoba buyovikela wathula sibuyequthu bese bemhlale kabuye khona ke lapha kodwa nje selifele lapha mina ngaphandle lapho ora ekuthi ke manje lapha namaselibuya ebuya nje ke khona ke lapha yana esokuyiphola elabafana manje lapha imuyeshe ekusayibona manje ke khona ke lapha yana madoda ebesama phambili njalo lapha yana ngakhona lodwa ekuyiqanda ke manje abafana bakhe khona ke lapha yana abafana besimnandi siyashisa the defending champions bona balithatha ke manje simnandi siyashisa eliyanqonke manje ayikhona ebebevimba ke manje ebebevimba ke manje ke khona ke lapha ebekuya nje lapha lensizwa nje lapha uSilifa uthini ke manje ke khona lapha uFandam ngathi nje lapha khona kubonayo khona nje lapha insizwa nje lapha esele phansi bayenzane ngapha lensizwa nje bayenzane nje ke khona ke lapha
madoda kodwa nje laphana ngibona nje insizwa isele phansi laphana kubafana bakhe khona laphana isimnandi siyashisa laphana kodwa nje laphana abafana besimnandi siyashisa balandela ngasemuva balandela ngasemuva ke manje abafana balaphana isimnandi siyashisa kodwa ke manje isiyoko sibona nje laphana ukuthi sothi kwenzakala nje laphana uFantamu ethi nje laphana akube i-drop ball kwase kwaya nje laphana ney'ntoza kaMyCDX kushe khona ukuthi nje laphana khona lesivunguvungu khona nje laphana lento angazi nje lento laphana ivelaphi kodwa nje khona lo moya engingawazi kodwa nje laphana yinto zabantu laphana belithatha ke manje belenza joni elilapha ke manje lebhola beqothoza ke manje bencenga belikatunga ke manje abafana bemuyeshe uthini ke manje laphana uFantamu ekhuza ke manje ke khona laphana uFantamu ethe madoda ayikhona akusiyo ke manje ke khona kule enidlalayo alibuye ke manje laphana lebhola kuzoba ibhola ke khona ke laphana lapho fana bayike khona ke laphana imuyeshe kuzoba ibhola ke manje laphana elabafana balaphana imuyeshe ngiyazizwa ke manje sengiyazi ukuthi nje ke khona ke laphana bayangizwa nje laphana Italy bayangizwa ke khona ke laphana wonke nje laphana umhlaba nje laphana jikelele sike sibona ke manje ukuthi lenza njani ilapha ke manje ibhola emuva ushilo nje laphana 3010 wathi nje laphana umgadi wemali laphana belihle nje laphana ngekanda umshashta elilapha ke manje kunavigate balenza njani bese manje laphana nokulibeka phansi abafana baje laphana simnandi siyashisa eliphene muyeshe ke manje belithatha ke manje bancisha umoya abafana manje laphana simnandi siyashisa balenza njani bese manje laphana ukushoshela ke manje ayikhona akuhlangani ke manje bafana besimnandi bekuye nje laphana liyansisa nje laphana umsebenzi yesha nje laphana ipasi eliyangasemuva elibuye nje laphana selipaswa ke manje belithatha ke manje ke khona ke laphana abafana bemuyeshe isike sibone balenza njani belithatha ke manje laphana bedlala ayikhona belidla ke manje elithola nje laphana sigebengu elithatha ke manje laphana sigebengu balenza njani elithola navigator elithatha ke manje laphana navigator lenza njani babuza ke thema theta ngubhike manje belikothoza ke manje simnandi siyashisa the cream of Soweto ayikhona sesebenza nje laphana umgadi wemali sesebenza nje laphana umgadi wemali echitha nje laphana umhlele ekhaya yewisa nje ke khona ke laphana ngaphandle ethi nje laphana ngaphandle khona ukuphila elilapha ke manje emuva kusimnandi siyashisa eliyancewa ke manje belithatha belenza njani simnandi siyashisa laphana mayasha elenza nje laphana phambili bese nje laphana belihla ngekhanda nje lase nje laphana leya ngaphandle lebhola elithi nje laphana maselibuya liyobuya ke madoda seqala laphana emuva bebuya nje laphana kube khona sport ke manje esifika sibone nje laphana ukuthi baselenza njani baseke belithatha ke manje laphana abafana besimnandi siyashisa bazolishiya phansi ke manje belishiyela nje laphana liyansisa ke khona ke laphana bebuya nje laphana ugcina abazali bebuya nje laphana umsebenzi sebenza nje laphana umsebenzi wethu umsebenzi nje laphana osebenza abasebenzi wethu umsebenzi osebenzayo ayikhona wase nje laphana washiya into yangaphandle laphana umsebenzi wethu elokasho njalo nje laphana umsebenzi wethu liqala ke manje selaphana emuva bebuya nje laphana liyansisa nje laphana usijumbane uyokalithatha ke manje laphana usijumbane esike sibona ke madoda ukuthi uyelenza njani ukubona ke manje usasizile ke manje ke khona ke laphana elilapha ke manje laphana bafana bemuyeshe kuyiqanda ke khona ke laphana abafana manje laphana simnandi siyashisa the cream of Soweto abafana mangale ke khona ke laphana eMidlands esike sibona nje laphana bazolenza njani madoda isikhathi nje laphana sihambe ebhodini umhlobo nje ke khona ke laphana ebelanga lebhola likushonele mina likushonele kuseni liphinde likushonele ntambama ekudinga ukuthi nje laphana izinto zikuvuma nini esike sibone ke manje elilapha kusijumbane ke manje wase nje laphana wasebenzisa sonke isipiliyoni asiphethe usebenzisa nje laphana sonke isipiliyoni asiphethe ubona belithatha ke manje laphana belenza njani cishe beganga laphana emuva abafana bakhe khona ke laphana isimnandi siyashisa ubona belithatha ke manje belenza njani belincenga ke manje ke khona ke laphana becothoza ke manje elilapha ke manje sebenza umsebenzi wethu umsebenzi osebenza abasebenzi wethu elithatha ke manje laphana Germany elenza njani elifasa ke manje laphana Germany ekiyajikeleza ke manje enayimuyeshe ebelihle ke manje enayimuyeshe ebalenza njani enayimuyeshe ebancenga ke manje 1-2 ebapetinality ke manje enayimuyeshe ke manje ebelifundisa ebefuna Sonic ayikhona ubese offside ke manje laphana uSonic
Ubese offside tige manje ke kona lapha uSoniki eduku tige manje lapha lepora ile lapha muva ke manje kumshasha ithatha lapha umshasha ecinge khona lapha itumelenge enele khotmene ke manje uwanthi umshasha ithatha ke manje lapha umshasha eliyancenga ke manje ebafana besimnandi sashisa ebelenza jone elisa ngomshasha ke manje efuna khotmene ke manje ena ngoputemtara elenza jone ithatha ke manje lapha putemtara efaka phakathi ke manje efuna quality na silver na quality na silver quality na silver quality na silver quality na silver elisa mukere ke manje quality na silver yopese nje lapha nabechitha umhlale ekora abafana bakhe khona lapha imuyeshe matota abafana balapha imuyeshe kuyiqana lapha yana abafana bakhe khona ke lapha yana simnandi siyashisa elilapha ke impora ekuyenje lapha lensizwe into khona lapha phambili epasa nomsajone epasa manje lapha ungena elilapha ke manje kumshasha uzokalenze jone ithatha ke manje lapha nomshasha semukulibeka phansi ebehlanganisa ke manje simnandi siyashisa ke krimoso wethu epasa manje lapha ungena ekhona angeneke ke manje ke khona ke lapha yana ekufana manje lapha isimnandi siyashisa yesinongo umfana mthara elotho ke khona ke lapha yana ekufana bayi lapha imuyeshe kuyiqanda ke manje abafana bakhe khona ke lapha abafana bayi lapha isimnandi siyashisa izinto nje lapha sisaba khuphukela bese khuphuka nje lapha intaba seJericho ekesipona ke manje elilapha emva ke manje lapha kumalayisha lithatha ke manje ebalenza jone simnandi siyashisa bafuna siqephesana uyangena ke manje siqephesana efuna khona lapha umsebenzi wethu abasebenzi wethu ngikhathi umsebenzi wethu akhona ebemvimba ke manje lapha umsebenzi wethu ezinto lapha ukusebenza nje lapha nabelenze jone elilapha ke manje kuJamani esinongo elilotho ngapha ekuyiqana lapha abafana besimnandi siyashisa umfana umthela Njalo ngilapha Karabo KP malafani Ngika phoma ngilapha nanguzo konhlebu Karabo KP nam anambukeli na umbukeli kasifika lapha eshibini yakho yibe ngapha iqanda ngabena angishishi nje bethathe belibeka phansi simnandi siyashisa ephuzana namanzi lapha umkhathi imali asibethathe lapha ubeka phansi bathi chomsa isterislam hamshula lapha abantu ngakathela hamshula lapha utalasin atayithathe lapha ubeka phansi ihlanganise nemuyashe paraitireni hithathe lapha nemuyashe bathi wazuma lapha ukabibi hamtharisheni lapha ukabibi hithathe ukabibi lapha yalisa phambili thambuka sobona phambili hithathe ubeka phansi muyashe hitirani muyashe hithathe baleza nje lapha muyashe simnandi siyashisa abana lapha simnandi muyashe phuli window kamakhelwane athini lapha mfana hatiba kosalam hasibubi phansi ahlanganisa lapha bafuna bali shesina bathatheni uyasika lapha inside racing hofuna tekona hatima saphelana phakamele to kuminera lephakamele to kufantamon hapne sika lapha siyaza semabondeni nay kanase ziyespelana lapha ibiyam sochon nine kanas up against William Sochon. That's the last game of the game. Exhibit Nila and the return of Amasa negative come. Have a big one is coming to the home. Have some of it to show him. And the show was about coming with a plan to come in. Who is a vision to come in? A shot at the below one ten. We are shaking in. And one Sebastian has a vision for the second one. Has come on the second of them cut him on in. I thought him cut the front one in. Jumps away. Yes,
Heba Paul saying as he push upon the button. Come on, festival him. Kiabu him. Hansi Church and Jordan. Hit the Kulak side. Gonna put a show on the Rosin. Call it Bonoyan. Hang a church of the animation. And a bit of Kaimuation. He put him on the button. He got a party. He come on his second up again. Some non season. Hit defending champions. I thought what you was upon a problem. I put him Kashaman. We have some else out here in the Toman. He did cool out on the session. We have some else out there chasing up on the train. Has the charge of Jordan. Has the time to get on the ransom. I thought to the ransom breaking. I put him off on Jordan. I want to put him on Kaipunaman. We have some else out there out to last him. He's out there to the king of the Punaman. He brought him by 20 to Major Bandagatam. He put in a Bandagatam and Punaman. I to money cycle and some Monday session. At the finding champions in. I thought they were a political ransom. Has a general ransom. I to money session but penetrating. I put out a little Macaron. I have some of the rain. I did an emotion. I do one. Seven second up again on 7 we have 7 summer second. Hope cut to morning. I thought they were a part of cut to morning. I said the session. Oh, yes, I know long enough again up cut to morning. But you're playing simple football is not simple. I can't tell I'm going to put him into Manison. I to Manison, I'm going to put him. I'm going to tell us about Fumoni Casanino. He puts my name on the house jump on him. He to Manas jump on him. I saw another penalty to go on the Hungry Tiffon. Hungry Kakana Mountain. Kabibim. Kabibim. I'm going to put him for fantastic my captain. I'm now going to put him on page of fantastic. I thought the best one is in some mountain. Here, but you like Punamon. Here, but you like Punamon. Don't forget to remember what you have to say, Canisonon. He's all that's an to Monikin. He might put the weapon on his own trade wrong as a friend. I put my little put him up with the Rewanin. House of the Trenin. There's a second can get a Puganum. So we buy on now, you can't drag to the Fanin. I put his stitch of Fossin. How long get a Pugan to get him? He's a terrible person with Rewanin. There's an escape get a Pugan as a cookies up against the freedom. Has really cookies in my house done. That's like Sanny to Monikin. Security is the protection upon all to taking. Security talk with my dog about coming in. And the church of Jordan. Now you're going to put us some Monday session. Let the funding champions in. Our pockets to get upon all the Torban. Ah, Babaton. I think I can have a Microbaton. I think I can have a Microbaton. I thought they were going to put him back to the Tonos. I thought they were Tonon. I thought they were Tonon and Brandon. Who can come up from a good again? I could have him shot on the push upon him. I could have put him back to the 7 I thought him 7 some Monday session. Some Monday session. Some Monday session. Put him in the room to another Tuban. What is that from the section? Ali Tuba. Ah, Babaton. One 7
Injalo ke uyabona ke umqeqeshi ke manje usuyayibuza kumele ngithume bani uyibuza futhi ubani ozophakamisa isandla ke lapha ngoba ke manje mase kunjena hayi kunzima ngumnyama ngesinda kuyisibhudubhudu kusinda obhuduzelayo asazi ukuthi kwenzakalani makunjena wena ngiyakutshela khona ukuthi uma ngabe isimnandi sashisa ifuna ke lapha ukuthi ikore lapha igoli lokulinganisa ngiyabasiza ke lapha bathi bafike lapha ke mntu ku-18 yard area bezama ke lapha ukuthi mhlampe ebeshaye bekude uma kungenjalo aya phela maphupho uzozwa nje inhliziyo zithi kuku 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 isho njalo isitimela abe phela begibela itrain bebuyela ke Soweto Come
Etiang sama bila pagana umay selection. Uchiang pugas na mamso pagay tuani. Anmo ba ni gila pagana uchi into the China versus Buena China. Shalo basam. Hikra sabelo mo gila pagana. He bagweto. Pasu bekala mo sabi simnandi siashesam. Defending champions him. Bachi chu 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 chu. Training monasham. Successful gopasya konam. Hamam nini namagopin. Au chichinainem. Hindu bitam. Yantin mayim kokam. Kontu yo. Yamma tigana pagana itam. Hatta tigana pagana shotin talentetum. Hatta manisa hotman kulu. Hotman kulu from. Hasabel sagana pagana muyasham. Hasabel sagana pagana muyasham. Hotman kulu from. Mfano moja usachi. Hotman kulu from la pagana pagana pagana. Kimeti mano chamani maistari.
Yimkina ngamapikina mafosholo tanasen. Hande kugala pamani na pulagam. Khamani sa defending champions Simnandi Siashesa. Ito tuja sa kwa kude la wabuitu kutozari. Baguachon. Lingi ngapa ikacha nganenam. Simnandi Siashesa. Apa kestem. Huyashai tiranim. Chichi identification. Chichi identification. Chupanim. Chichi identification. And it's human. Sada sagala paganos chupanim. Ochine gala paganom miriaram. Ochuana pugabanna gacham. Henam pugamalasham. Hamdina matikina mafusholos chupanim. Ochum khala musliman kubegam. Kuya gani pugina ukatamanim. Hey, Jajal Kubagana Pugana Ukatamanim. Hebu isangani banna gatagala pulagam. Oh, Sonic. I'm talking about Pugana Samazwetum. Hotman Kurofum. I'm talking about I think I couldn't do Hotmanim. I somebody sang about Hotmanim. I feel about Namatim. I feel tell us. I say I'm saying about Animation. Yes, it is going to put an emotion. That's a big touch. Going to put another person. Haitimanis and no one never to put album. What you know when you're planning him? What you to money to go such as a good him? I tried to go to pull again. Hit the tennis, so we push upon and turn the bottom. We are share upper case them. Simnandi Siashesa. Offensively, I'm going to put a voice now. Tomorrow, I'm going to put an exclamation. Hitting tomorrow, I'm going to put a television. I'm trying to put a piece of wood. I was playing when I was soon going to put on my selector. I'll put a television. Esigesi bongena phakile phela usinokono into taste nok fish ithi nje umufune ukungathi nje kuyisinokono usondele nje eduze uzoyizwa lapha le ndoda ikunika lapha inok fish ngiyayibona ke lapha iyathuko njengakusona ngesingisi ke kuthiwa spot on uyiphethe kahle ke lapha wena sinoko sinokono wena manje ibhola manje jobona nje lapha ngabona lapha ufantamu esake lapha ama-protein uyaqeda-ke lapha kulawa nawo uthi lelanga liyashisa uthi ngiyangifakela elinye iprotein ingakho umbona nje ehlafuna iphatha-ke lapha amaduku amabili ngesikhathi esisodwa ayifundile la ndoda i-multi-talented iyamultitask-ke manje nto leyo mpahla gijima mgijimi iyashintsha le mpahla faka jamane fasigqosha inyama yikho uyavula uyavala ulinda u-12 unyuye balithatha ibhola elakhe lapha uThemane nantokothi le mpahla uzoshe ngenhliziyo le umbrella leya uma ingaphukile namhlanje le umbrella leya uma ingaphukile namhlanje ayiphindi iphuke ngisoke ngibone ukuthi ke lapha ishintshe banina nathi ke manje ibhola manje lapha manje like lapha emiyeshe nikusola phela isitimela sasesizona sithini manje isitimela sithi bashiya phansi isitimela engathi ke lapha i-railway izawudla ke lapha ubhuqu ingakho nje lapha ubona phana ke yana ke lapha umsisi wakhe kaNompempe ekhuza ke lapha ethi uma ngabe awungizwa kahle ngizolanda lento engiphethe lapha ebhegini
uthi nje uma ngabe ungizwa kahle ngizolanda lento engiyiphethe lapha bese kuba nenkinga yena ke lapha umsisi ke nompempe uphethe ke lapha ngikutshele mina ngabona khipha ke lapha imvubo ufaka lapha ebhegini uma ngabe nje kunomdlalo ongazwa kahle uzokutela kuhle ke manje lapha ke phakathi eboxini liyaphakama lela bhola libaceza bonke wena manje liyakhona futhi emiya seliphethe ithona phakathi eboxini futhi wena ke uzocaphuna nje kalula yena ke lapha ukabelo umkhatho wemali uphethe lapha ama security 3 elinye elefidelity elinye ele Cori Security Company bathi sizogada le mali ekumele iye eSoweto namhlanje endloni ngithini ke lapha isikhalati lasemigalo into 6 pack ipheke lapha isikhathi ngoba ke manje iyacela ke lapha ibhola simnanthi siyashisa lilapha ke manje kukabelo uyaliphamisa lifase center ulobola ngalo khonga mkhongi kodwa ke uyavimpa Michael Siyeni esithe kamnandi ke lapha inyala ke manje enkundla esandleni senxele ngizoke ngibone ke manje uzokwenza njani ufaka lapha ke manje kulesa sigebengu sifuna ukuqeda umphakathi kodwa ke siqeda sona isigebengu ke manje lapha nestimela wona ke manje uyafika lapha uGrotman yena ke lapha uGolofa bamdlala ke lapha bamhlanganyela uyathika futhi balithathe lapha ibhola lisa ke lapha manje ephakamisa ke lapha lisa lapha esigenta center lidliwa ke manje ngekhanda iselithatha futhi lapha isimnanthi siyashisa imashini ke manje wena bona mase gijima uyaphuma uhlakaniphile ugoalkeeper uSithumbane angazi noma niyasazini iSithumbane ukuthi yini ngizoke ngibuze ke lapha noSinoko ukuthi engabe bathi saphana iSithumbane ukuthi besho ukuthini angazi ke lapha uSinoko uyasazini iSithumbane mabathi iSithumbane isintu ke leso ubona ke Sinoko ngizobuya ngikuxoxele ukuthi bathini bathi iSithumbane wena bokuthi ne-trap and pass ngizoke ngikuxoxele ke Sinoko mabathi iSithumbane besho ukuthini wena manje nathi ibhola manje lesa sigebengu siyabakhuthuza wena manje bethathe lapha na Cori National Security baliphinde futhi umkhatho wemali umkhatho wemali indoda engafuni ukuzwa lutho evala noma sekucinyezwe ke lapha amehlo iphinde uthi bavula utholeke lapha u200,000 wemali usaphelele lesa ke manje certificate sakhe owasithola ke lapha eShayina phakeme futhi laphola emakhanda tamane fasi igosha into engathi inyama into ethi spinach kuphela iyakhipha ufuna mosquito into lokho icefese njalo mosquito ufuna ukuvala mosquito makumele hlabe ethe basakanye lapha esikhalati lasemigalo uyishaka bili uyabalinda uyishaya kwesithathu uthi miyese senisebenze kwaze kwafika egcineni siloku sivaleke lapha amehlo bese bevaleke ngisho ke lapha zonke imbobo zomzimba ungayibala ke ukuthi zingakhi imbobo zomzimba beminyeke lapha ukuthi lapha unompempe eshaya lapha niwisini waseshaya lapha yaphumelela ke lapha imiyeshe ngegoli ke lodwa eqandeni simnandi siyashisa esijwayele ukuthi ochampion namhlanje bamnandi bayabantha my selector basile kanjalo ke manje